i-throne ine-ability to give us understanding about the processes of life. Oh my God. Kanti isihlalo esinjani lesi? Kusho ukuthi lapha esihlalweni sesingasho ukuthi siyakwazi ukunikwa umqondo ngochungechunge lempilo ukuthi iprocess yempilo isebenza kanjani. Number 3, why mele sitholakala esihlalweni? Sitholakala esihlalweni ukuze sizoba abathunywayo. Oh Nkosi. Sitholakala esihlalweni ukuze sizoba abanjani bazalwane? Yeah, ngoba after you have spent time with God, He will give you an assignment. And the assignment azokunika yona ayi kwezinye izinto. Iya kumuntu ofana nami nawe. Bayokholwa kanjani uma kungashunyayelwanga? Bayoshunyezwa kanjani maye ngekho othunywayo? Usuyabona into yakho ukuthi awudinga umuntu wena. Uright ngomoya ongcwele. Qhubeka nayo soyicela ivuthiwe. God will use a man to interact with men. uNkulunkulu usebenzisa umuntu ukuze akwazi ukuinteracta nabantu. That is why no Jesu wathe uNkulunkulu but kwamphoqa ukuthi agqoke inyama yabantu ngoba wayeze kubantu. He had to understand ukuthi how does it feel ukukhathala. Because uNkulunkulu ithi iBhayibheli akakhathali. Anizwanga nani bonanga yini ukuthi odala amazulu nomhlaba akakhathali. uNkulunkulu wonke kwamele understand kusho ukuthini to be hungry in the stomach. That is why wathi elambile wathi ufika kumkhiwane wafica kungenalutho. He had to experience ukulamba. That is why ke uma esephakanyisiwe uJesu lithi iBhayibheli ngokuba sinompriest oh Nkosi okwazi ukuzwelana nobuthakathaka sinayo umpriest. Lento ukuthi uyazwelana nobuthakathaka alisho to understand isono. Oh Nkosi amake sipostoli akusho ukuthi understand isono. Kusho ukuthi uyazwelana nama limitations okuba umuntu. Makufika la khona kunesimo that is so heavy upon you mawuthi uyaqala ufuna ukuthandaza uze ukuthi there are no words hayi ngoba engekho amazwi akhona but the strength I don't have because of the heavy burden. Then Jesus understands.